Kaizer Chiefs 2 Chess Galaxy 0 nginomfundo walikhosi. Mfundo ubona kanjani umdlalo mntakababa? Ungijabulisile bomuhle kakhulu umdlalo ube muhle abafana badlale kahle impela. Yes. Angikhanga nithi ubuya ka goalkeeper ukhonile ukuthi yabo akhuthaza amajita. Yebo. Hayi angikhanga nithi abafana badlale. Mhlawumbe ke awusitshele ngeoutfit singakayi kude. Ngibona ngathi lana usebenzisa amamiliyoni ukusuka phansi ukhuphuka. Okay ungakafiki ngicela ukubona i-under. Yeah uthini iphakamisa kancane. Yeah i-outfit yakho iqhamuka ngaphi mntakababa? Hayi ngiyenze ngasempumalanga kuyathi uyithatha kwami ngithenge ejozi kwaba nosisi kongenzelayo ngakhona ukuthi ngizenzele nami mshayela izandla makhosi hayi khona yini nibe nomona ngizenzele yabona nje ngizenzele ngayibhendela yebo kade ngizama mshana nesitholo ngisenze ngibuye ngibona ukuthi hayi awuyithola nge-20,000 namhlanje hayi bengeke ngihlale ngayitholi uyitholile mshayeleni izandla hayi ngiyavuma ukuthi mshayele nesitholo abafana bakho-ke okay asibuye emdlalweni abafana bakho bakuphathe kanjani namhlanje? Hayi bangiphathe kahle kakhulu abafana bagijimile abafana kakhulu hayi mina ngikhali ngalutho awukhali ngalutho hayi angikhali ngalutho abafana badlalile bagijima nje kusode kancane kube phinde bethi more goals 2 igoli likalilebo uthini ngani? Likalilebo ulilepo kodwa hayi udlalile yena igoli lakhe uthini ngani? Lishayile hayi vele ulilepo uthishaya amagoli amahle hayi ingwenge sibonge noSilva uthi abuye-ke maseke sibona ukuthi yebo shaya igoli kamuka nomntu ushabalala anyisa amasekelo yebo hayi nondlovu man of the match hayi siyabonga lanathi